Isikhulu esiphezulu sakwa-City Power uCharles Sitlwane uthi bathole ukuthi umonakalo wenzeka uzodla iy'ndodla zemali ezibalelwa ezigidini ezingama-23. From City Power point of view, the overall work in its own entirety is going to cost 23 million. Ukusha kwalomgwaqo kwaphazanyisa ukuthunyelwa kagesi kwezinye izindawo ezimaphakathi nedolobha. Kodwa ikhona imizamo yesikhashana ukulekelela izakhamuzi ngogesi. This is the kind of work that is going to take us for quite some time. We have to, at this moment, try to make sure that we get customers going through temporary means of the interconnectors. Ube mkhulu umonakalo wenzekile kule ndawo ngokusha komgwaqo. One of the findings that we found was that we found spalling on the structure, especially the beams of the structure on M1. We also found melted aluminium. Umphathi dolobha uFreud Brink uthi bazoqinisekisa ezokuphepha kulomgwaqo bazofaka nonqenqema lomgwaqo elizinsimbi. This solution will then include the installation of steel strips along the falling concrete panels, along the 500 meter or so strip of the affected span of the structure. Lo mgwaqo wathungeleka ngomlilo ngesonto eledlule kanti kusolwa ukuthi ukwebiwa kwamakhebula ogesi kwaba yiyona mbangela yalesi sehlo. Akekho umuntu owashona kulesigameko.